Sanibonani momusha la ekhaya siyakwamukela hlala nathi usokozele wonke amaphupho esibe siwafunda. Ungabuza kwi-comment kanti-ke ikhona nencwadi yamaphupho iba u-500 sikuposela ngophep. Phuthuma subscribe ku-YouTube sichaza amaphupho. Usifollow yonke indawo, sinalo i-page ku-Facebook sichaza amaphupho. Ekhaya lamaphupho namhlanje sikhuluma ngamazinyo. Ngibonile kwi-comment section kunomuntu obuzile ethi ngabe mawukuthi nokuphupha amazinyo ulokhu waphupha lokho kusuke kubika ukuthini? Ngicabanga ukuthi ke manje uzophenduleka, uzoyithola impendulo. Ukuphupha ngizochaza ngazo zonke indlela zamazinyo, ngigwema ini ngingathi ngiyalichaza izinyo ngiqede ngalo ngichaza okukodwa kube khona umunye ozoqhamuka ukuthi hayi mina ngiphupha eliqephukile, hayi mina ngiphupha eliphuma, hayi mina ngiphupha elingena, yabo. So ngizozama ukuthi ngikhave zonke izindlela zalo izinyo. Amazinyo, ukuphupha likhumuka izinyo noma ngithi mhlawumbe amazinyo. Lokho kukhomba ukuthi ke kunokuthile okuyigugu kuwena okuzokulahlekela. Kungabe umuntu wakho, kungabe ingane, kungabe imoto. Niyazazi ke izinto ke ezingamagugu empilweni zenu. Ebese ke sidlule ke uma ke uphupha amazinyo amaningi. Lapho ke uma ukuthi asuke ephuma amazinyo ephuma, bengisho lokuthi ephuma, usuke udinga igobongo. Usunga-check-a ku-YouTube, kunevideo lapha sichaza kabanzi ukuthi yini igobongo, lilungiswa kanjani. Kanti nami ngiyakwazi ukuthi ngikudlulisele kumkhulu ekwazi ukuthi ekusize ey'ntweni ey'kanjalo ngegobongo. Kuyenzeka kwesinye isikhathi ke iphupho lokho libuya kaningi uzuxwaye nawe uthi yenina leli phupho kungani ke lokhu libuya kaningi. Uma ke lize lokhu libuya kaningi, lokhu libuya uliphupha amazinyo ayaphuma, uyabona noma linye kodwa lokhu libuya, ungenzeka ukuthi lapho kumele ulungise indaba yesibongo. Inesibongo nje, ngiyasola ukuthi inesibongo phakathi. Kungenzeka ukuthi awusiyo wala wena ocabanga ukuthi ngowakhona, kodwa ngisho phela ukuthi awusiyena. Sengiyasho ukuthi kungenzeka kokunye kuyenzeka ukuthi ubanga kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi ungabe indaba yesibongo, hayi ukuthi ngasoke isikhathi soke indaba yesibongo, because uyawa kumuntu efike kutshela ukuthi hayi indaba yesibongo kanti isibongo isekhakini, isibongo oyibiza ngaso lapho kusuke kuwukuthi ubangwa izidalwa, idalwa zasekhakini, idalwa zasekhaya komama. Kungenzeka ukuthi ubangwa izidalwa, abanye beze bebeke ngale ndlela le, kanti kahle kahle ile ndlela le yokuthi wena ubangwa izidalwa. Kuyenzeka ke omunye kube ukuthi uyaphupha nje 3 years back nje wena kade waphela ukuphupha nje amazinyo elokhu ephuma amazinyo, yabo. Kulokho-ke ungakusukumeli, ungagcine ke mhlampe ke usuhanjelwe unkosikazi, uhlukana nomuntu othandana naye, uphelelwe umsebenzi, cause akukho right ukuphupha nje lokhu uphupha amazinyo ephuma uhlala uphuma. Cha, sukuma ulungise. Futhi uma umuntu obanga idalwa wena kusuke kumele usukume ulungise into zakho. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi ke uthatha isikhathi sakho ungilalele. Usungaphuthuma ku-YouTube sichaza amaphupho, ungaphuthuma ku-Facebook sichaza amaphupho, ungaphuthuma ku-TikTok sichaza amaphupho. Usubscribe, ushiye ke a-comment nombuzo okanye uthathe inombolo ezobe ibhaliwe lapho usibhalele. Sinama products, sinazo insipho ezihlukahlukene, kuningi esinakho la ekhaya bakithi. Ungasithinta WhatsApp sokunikeza nje i-list nama price list ezinto esidayisayo nisale